Ukhuzane engasali emcimbini eminingi ehleze khona yini ucheme nabahleli bemicimbi yini kungani ukhuzani enikezwa isikhathi eside yena mayiperforma uspecial ngani yini lekukhuzani yini uchemile nabahleli bemicimbi kwenzakalani ngokhuzani yabona bafowethu ukhuzane is a businessman ukhuzane uyawuhlonipha umsebenzi wakhe ukhuzane uyayihlonipha yena ukhuzane into yakhe uyayihlonipha futhi uyayihlela into yakhe kusenesikhathi ilunge iqonde why ngisho nje mina ngiyohlezi ngisho angichemile kodwa mangibona into enhle ngiyaye ngisukume nezwi lami ngiyincome leyo nto leyo iningi or mhlambe abanye abantu banalembuzo le ekade ngiqale ngayo ngisho bafowethu kukancane ukuze kuthiwa ukhuzane beqashiwe ugcine engasafikanga noma isikhathi akasibambanga kwagcina sekudluliwe esikhathini ade niyezwe sona sokuperform ukhuzane mawumnikeza isikhathi imicimbini eminingi uhleze sibambe isikhathi sakhona uhlezi ngena ngesikhathi yingakho kungeke sekuthiwa hayi usiyampintshisa usedla isikhathi sabantu uzowuthatha mawukuthi umqashi ethi azodlala 15 minutes or i-hour ukhuzane mfowethu into engiyithanda ngaye kakhulu yabona ukhuzane imali osuzomkhokhela yona mawumhlelo omcimbi kubenefit abantu abaningi ukhuzane bafowethu uyasondla isizwe uyezwa ukhuzane yabona mayizoperforma uhamba no cameraman wakhe okhokhelwe mfowethu angiyazi camera noma yathengwa ukhuzane or waqasha umuntu ukuthi yizongishutha ngikunikeza imali ulungisa ama video ami ngiwapost ebe right kukancane uye kwi-account yakhuzane ubone i-video uthi hayi le video ngathi ishuthwe ngefoni ke le uyabona yonke i-video yakhuzane iba nokuhleleka nje uyabona ukuthi i-video camera le uyabona so mhlawumbe mawumqashile kuleyo mali leyo ngabe u30,000 ngabe u50,000 ngabe u100,000 whatever amount abamkhokhela yona mayizoperform mhlawumbe ugcina ngiyacabangela ukuthi ugcina mhlawumbe esesele nekoti yaleyo mali leyo uyabona ukhuzane mfowethu uyathungisa i-outfit yokuzoperforma nje ethungise i-outfit ingakho ezohleze trend ukuthi usegqokeni ke manje i-hipster nani isuke ithungisiwe le yanto kukhokhelwe imshini kwakhokhelwe design uyabona still kusahlephuka emalini kade ezoyihola lapha mayikhokhelwa ukuyohlela umcimbi uyabona ukhuzana uzongena estage mhlawumbe kuzoqala usonkondlo ozoqala nje ezomusha ethi wena okukhuba kwasha kwacima nani ukhokhelwe leyo muntu akusungani kakhuzane loyo or akusubhuti wakhe or akusumzala wakhe uyabona noma umzala wakhe futhi naye ngeke ukuthi ngazomemeza mahala usuke ekhokhelwe lapha uyabona ukhuzane weminye imicimbi usuke ezodlala ulive kusuke kuneband lapha mfowethu ephethe insimbi ikhokhelwe leya band leyana kukancane angisho ukuthi akayidlali mhlambe i-USB kodwa kweminye imicimbi ufike edlale nje ulive uyabona ukhokhela leyo band leyo futhi imali eyishisiwe lezo uyabona thothi ukhuzana uzohamba nama extra dancers abanye abantu abazokwenza into ehlukile mhlambe nothibela uyabona mhlambe abanye njengalaba nje lapha kwimpucuzeko kungathi ngathi bezo yabo ngathi bayingomane kanje bakhokhelwe labo bantu igroup i-team le ayinezwe imali labantu mhlambe ba more than 10 I'm sure ngeke laba bantu bakhokhelwe 1.5 for 1000 I'm sure mayikhokhela abantu banezo 10,000 angazi ngiyakalexela nje ngiya-assume uyabona hey bafowethu so lo muntu futhi ingakho ngithi into yakhe iyahleleka into yakhe ingakho nizobe mhlambe sizoba nembuzo kungani niyezo 1 hour for a perform uyabona angeke ukuthi kuzolokho kubuka ukhuzane eyedwe stage uyabona kubuka into ehlukahlukene lapha uyabukisa lo 1 hour angeke nisho ukuthi uzosibhora sokusibuka ukhuzane kungena izinto ziyashintshana lapha uyabona
uKhuzani akadlali mase stage, uyabona. uKhuzani uyagxoba, uyasina ngempela. Ungathi ingane na 15 years, ngathi ingane na 10 years lapha. Ngeke usho ukuthi insizwa nje sikhulile engali yako 30 something. Uyabona, awuyikhaleli imali yakho uma umhlelo womcimbi lapha, or abalandeli abawakhaleli eyimazi abathenge ngazo amathikithi besuka koGoli besuka kuphi kuphi bobukela uKhuzani. Yini into ayenzayo? Ufike amehla kuphathelwana lapha. Angichemile, angisho ukuthi ngizokhulumela uKhuzani nani, kodwa nje ezinye izinto siyayibuka nje ngokubuka ama video ukuthi hayi lento le cha ngiyaqala kuyibona kulomculo, hayi akujwayelekile, uyabona. So ezinye izinto bafethu ngeke siye hlanga lunye singemanzi, kodwa ezinye izinto asoyincoma nje ngalo uthi uzube umlandeli kaKhuzani, ngalo uthi uzube umlandeli weBlue Nation or umlandeli wanani, ngokubuka nje ngeso uyibotha hayibo lento le awuthi ngiyiqhuqumezele, mhlambe nomunye uzofike eyilalele ezwe ukuthi hayibo abantu bayayithanda lento le, nama ke ngizame. Igcine sizameka isihamba kanjalo, sebebaningi, uyabona. Usubona bayabaculi bafika nabo benza ezinye izinto, uyabona. So nje bafowethu esinye isikhathi nowe siyekeni ukugxeka lokho sithi hayi why uchame nabahleli